Emphinde ngikhulume ngesinye isitori somunye ubaba owayenendodakazi yakhe nje wayithanda kakhulu le ndodakazi. So kuthe kuhlakanipheni kwayo noma ekukhuleni kwayo nesimo sokuthi iy'ngane zamantombazane ngala zenzelwe usiko lokuthi ingane efuneke iyenzelwe umhlonyana iphinde ingane iyemuliswe bese ingane iqhubeke kahle nempilo, yabo. So igaba kumele ingaseqi kakhulu lesisuku somhlonyane ngoba kuyayiphazamisa ingane lonto leyo, igcina isihaleleka kwabanye abafana befisa ukudlala ngayo. Kanti uma ngabe iyembethiswa amabutho alelo ka ithi noma ihamba lapho kube ukuthi ingane iyakhuseleka bese iyasetshenzwa futhi ukuthi umuntu efana hlale rojwa ukuthi engadlala abafana kube nzima efakwe something nje. Ngisho intombi yakho umkakho uyamrobha nengane zakho uyayirobha ekhaya. Ngakho phela eminye imizi i-straight kunengane yakho kuthiwa bonke abantu balabashada sesele ingane yakho umagcina efunda umatric futhi nawo ngendlela oyibona eshelwa ngayo izoshada. Osibanibani oqhamile bashada banibani kubalwe abantu kade uzwe kuthiwa hayi umlando wakhona vele kunjalo. So ke lo baba lo indodakazi yakhe iyavele yamphoqa ethanda kakhulu yavele yajola ngikulento abantu abahleze bengayikholwa ukuthi umzali unguNkulunkulu ngampela wasemhlabeni. Ithe imijo lo baba wathi uyayibonisa ingane yakhe kwanhla ngayimuka noma wathi uyayibonisa kwanhla ngayimuka noma wathi uyayibonisa kwanhla ngayimuka noma wathi uyayibonisa kwanhla ngayimuka noma ayibambe nomfana ayibambe nomfana ayibambe nomunye umfana ayibambe nomunye umfana kwagcina sekuphoqa ukuthi ayidila iyeke. Ngifuna abantu beyibambe le special nina eniseni ngabazali nathi singabazali nabanye namayo banabazali nabo bangabazali futhi. So ke kuthe ingane isithola umuntu okuyena yasangana yajola naye. Kuthe ubaba ngisho ebuye emsebenzini mehlangana naye ibona estradini ayithwele angakhulumi lutho. Angayithi isimefika ka angayibuzi lutho. Kanti izokhulelwa ngala ikhulele kumuntu onekhe owazi ukuthi umzwe ndoda yahlonishwa umzwe ndoda afuneka kwenzukani ke kuyovalwa icala lapha. Avele ke wavela umfana decide ukuthi hayi kumele ngithumele abantu. Uthe methumela abantu lapha kulowo muzi lowo baba wakhona kwaba ukuthi akasayingeni. Wathi umama methi baba uthi usibanibani kuza abantu la ngaye. Baba wakhona wavala umlomo. Wayikhipha enhlizweni yakhe futhi wayikhuza kakhulu wayikhipha iphila. So kuthe nje sekufika usuku lokuthi kuzokhulunywa bafika abanewa bafika no-anti abaganini. Wabiza ubaba wabakhona naye. Ukhulunywe nabakhongi besho yonke into shona imvula mlomo yakho phela baba. Swi. Bahlula ngisho anti bekuthetha abaganile ethi umkhuba umuntu lo wenza la ekhaya lutho. Kwenzeka webanje lo mfowabo omncane bethe mhlawumbe sazokhuluma akhuluma lutho. Kwaqhubeka kwazi kwafika isikhathi sokuthi atete umntwana. Ngoba phela abayikwenza bagcina bakhipha nenkomo bahamba. Uthe metete umntwana etete esephumelele wazala ingane engakhulumi engenze lutho esimungulu nje. Why na uNkulunkulu wasemhlabeni uyise wadinwa over wayikhansela enhlizweni yakhe ingane wathi nakuba kuthiwa yenzakala ini sengiyothula ngize ngife. Ngisekutheni ke nina abantu basemhlabeni nabafana bami namhlanje lento entombi namhlanje eningazi ukuthi izono zabazazi ehlele ingane futhi umzali uNkulunkulu wasemhlabeni engiyanidabukela. Ngiyamdabukela lo njengamanje nomzali okhala ku manje. Ongelandaba nje ukuthi hayi nomzali wakho okhalayo. Ongaqhubeka ukutshela ukuthi ayitshela ukuthi nje naye umdlalo. Yabona mesaphila even noma esefile. Lento ayibophe ngenhliziyo eyibophela wena iyona. Lento ayisho ngenhliziyo yakhe ngawe iyona. Umzali uNkulunkulu womuntu osuke emzele emhlabeni ophikayo akaxaba nomzali wakhe bese ethi umzali wakhe ngiyoke ngibone. Igenge namhlanje ngezwana abazali bakhipha iqalekiso buka impilo awuthi kanjani. Angithi nabantu abaphikayo uNkulunkulu uphila komunye umuntu. uNkulunkulu uphila komunye umuntu phela ingakho ngeke uhlangane noNkulunkulu ngisho ngihamba uqede umhlaba usozwa hlangana noNkulunkulu ngeke uzumbone ngisho usuthanda ngisho usunjani kuthiwa hayi ke mina ngibona uNkulunkulu namhlanje sibona sweni no. uNkulunkulu uphila komunye umuntu ingakho namhlanje umusodwa umuswele kuqhamuka umuntu ezokunceda mfowethu awunawo 2 rand xasela imoto xasela ilokhuzana kuze ugibele uye la ufuna khona.
sekufika umuntu ozoba nosizo ombethe uNkulunkulu wazosiza umntwana kabani futhi umntwana kaNkulunkulu. Angishumayeli ingane zakwethu ngisakuthenini ke ophika ukuthi uNkulunkulu umzali wakho uNkulunkulu akukaphambane nomzali phela futhi yekani ucabanga ukuthi into eshiwo umzali xa seshiwo umzali ziyizeleze kwena kungaze kufike lezo sigaba ngoba ngampela ngiyakutshela mina into eshiwo umzali kuwena yophenduka ibe yona ngoba wakubele wakulethe emhlabeni wakuthwala izinyanga and uyena onesabelo sokuvula into zakho methe love close ngesingisi basho njalo abelungu hayi noma ngisho kahleni umzali uNkulunkulu ngampela wasemhlabeni ngiyabonga ngethuba